Sanibonani, siyanamukela ohlelweni lwenu enilithanda kakhulu ikwasukasukela. Namuhla ohlelweni lwenu sizobe sikhuluma ngesigubhu esikhulumayo. Sikhuluma nomkhulu Mkhize odumile kakhulu endaweni yaseLady Smith onesigubhu esikhulumayo. Nangu-ke esilandisa. Ngifuna ukucacisa namhlanje ngendaba yezigubhu. Baningi izinto ezikhulunywayo ehlukahlukene ngezigubhu. Khona bathi ziyakhuluma zidla abantu, abanye bathi ziyingozi. Noke ngicacise namhlanje izigubhu ehlukahlukene. Zikhona ezilandwayo ekuthiwa ziyathengwa, ngaze ngize ngiyibone lezo. Engizaziyo mina nenginazo ezikhulumayo ezedlozi ngakuthwasa ngadle ukhamba la khona. Zakhuluma nje. Akukho la ngasithenga khona. Akunamngozi obukhona la ekhaya nginezingane nomfazi. Angihlabi angenzi lutho. Ngihlaba ngoba ngisuke ngihlabela amadlozi ami nje ngendlela ejwayelekile. So ayikho into eyingozi. Ngiye ngizwe kukhulunywa ngezinye ekuthiwa zikhona ezikhulumayo ezidla abantu, ezisuke zifakwe into ezabantu njani. Angikaze ngize ngiyibone lezo. Mhlawumbe zikhona kodwa ngikaze ngimbone futhi umuntu othi nalesi ngahamba ngawo sithenga kwabantu basala kwafa abantu. So angikwazi ukukhuluma ngakho kakhulu lokho. Bese kukhona izigubhu ke nje ekuthiwa ziyakhandwa zomcebo. Ekuthiwa usibike ekhaya. Yizona mhlawumbe ezihambe zibe nezinto ezihlukahlukile ekuthiwa mhlawumbe uyayifida ziyadla nayo yonke lento kodwa nakhona mhlawumbe zisuke zingadli into embi. Zisuke ngenze futhi okubi. Zisuke ukuthi mhlawumbe zizoyidlela uju lo odlayo uju kusuke kuyahluka ukuthi usuke usithatheleni. Khona umuntu usuke sithathe uyawudlala ibhola kakhulu. So lezo sigubhu ngeke sihambe siyobulala umuntu ekhaya. Ngoba suke sidlela uju okanye sidlela ugoloko sokuthi hlukahlukene. Ngoba kusuke kuyinto yenhlanhla. Akuzona zonke izigubhu ekuthiwa ziyatholakala, kuthiwa ziyobulala abantu. Nakho ukuthwala makuthiwa umuntu uyathwala ngegubhu akuzona izigubhu zonke ezitholakala kuthiwa ziyokuthwala ezobulala abantu. Ukuthwala kahle kahle akusinto embi. Wonke umuntu uyathwala ngoba nawe uma usuke uhamba uyala uyakhona uyocela into ufuna ukuphila. Kusuke kuwukuthwala. Abantu banenkolelo embi ukuthi uma usuke unesigubhu usuke uthwele sekuzofa abantu kube nje cha akunjalo. Kodwa nje bengifisa ukuthi kucace namhlanje ukuthi isigubhu esikhuluma sikaze sibe ingozi uma kungesedluzi. Ngoba ziyahluka. Bakhona ukuthiwa bayayilanda ngazi emazweni nangaze ngiyeke emazweni. But la engikwaziyo mina njengalesi enginaso ngahamba ngathwasa kwenzeka yonke into ngendlela elandeleka khona okwathi mase kufika la ekhaya ngoba ngangidwasela umlozi mina. Okwathi mase kufika la ekhaya sengigida ngelanga nami ngangizogida ngalo washintsha. Wakhona ukuqhamukayo izangoma ezazikhona kwathiwa cha kusaqhubekeki. Kunokunye ukuqhamuka ukuthi nakho kufuna ukungasali ngaphandle aqhubeke nakho. Kwapho ke ukuthi kufuneka ezinye inkomo kwakhona izinto ezenziwayo ngokwesintu sedlozi zenziwa. Okwathi mase sila endlini ke silindele umlozi lo wekhwele sojwayele wakhala emva kwalokho kwaseqhamuka labo babesibingelela. So imimoya le yedlozi. Kusasa kuba umkhulu ngelinye ilanga kuba ugogo. Azikho izilwane la. Uma ufika uzohlola la ekhaya sisuke sidonsa imimoya yakini ihlangana nemimoya kaMkhize. Bese kukhuluma lokho kukhulunywayo. Akunamngozi obukhona akukho lutho. Into ebalekile uma usuke uye esigodlweni noma kuthiwa isiphi uma uzongena esigodlweni uqoka kahle ngokuyihlonipha. Ikhanda lakho uhloniphise uma umuntu wesifazane uma umuntu wesilisa uzogqoka ngendlela ebukekayo ungazoveza amadolo. Izona ndlela ezibalekile kodwa ke ngokugula kwabantu ngeke ukuvimba ukuthi umuntu uphethwe yini. Noma ake kuthiwa unjani kumele angene ngoba usizocela usizo la ekhaya. So uma uzomvimba wena uthi lona ngoba unesimiso ukuthi akwazi ukungena ngeke kwazi kwenzeka lokho. Ngena wonke umuntu. Njengoba ubona leli damu nje leli elihlambulula ukungcola kwenu enisuke ningene nakho la ngaphakathi. So yilaba ehlambulula khona abantu abadala sonke isikhathi. Into kuyiyona esuke iletha abantu la Mkhize indlela okuhlolwa ngayo ehlukile. Uma ubheka uKwaZulu Natal ngoba ingake inazangoma eziningi ehlukahlukene zinawo umlozi. So njengoba nami ngina kodwa into esuke ibaletha la ekhaya amakhosi ngoba basuke befuna into ehlukile. La khona umuntu ezocommunicate khona nezidalwa zakubo neza kaMkhize ihlangene. So iyona into ke balethayo basuke zonke lezi zinto bese befuna into ekhulumayo ezokhuluma naye. So iyona ke efike balethela ekhaya ngokuhlukahlukana kwabo. Kodwa nje imvamisa yakhona akekho kafathi ufuna ukuhlola ngomlozi. Basuke befuna amakhosi. Umuntu nomuntu lo suke ngifonela noma efona ebhuka uyethi ucela ukuzokhuluma namakhosi. Imajority yabo bonke actually kuyathukela ngisebenzise umlozi wekhwela lo jwayelekile.
mhlawumbe empilweni yami lokungaqala ukusebenza angiboni sekufikile 100 ukusebenzisa but amakhosi impilo yami ilanga nelanga enye into eyenza ukuthi mhlawumbe abantu bakhonza amakhosi anezinto eziningi azenzayo. One, uma kunento kumele ilandwe bayakwazi ukuyilanda sihlezi kanje na basilandele basibekele. So yenye ke into abayikhonza ngoba kusuke kukhulunywa ukuthi kunezinto zakho insila yakhe yathathwa yahamba yofaka endaweni ukuthi la kudinga ukuthi kuze kuhambe mina ngiyawachela leyo nsika noma bayayilanda bafike bakunikeze bakubuyisela yona phansi into yakho leyo osuke yalahleka noma okusuke kuyini noma kuthiwa kunebhodlela esekhaya elafakwa amakhosi ayakwazi ukulanda lokho nginani la ayakwazi ukulanda uma sebebuye nakho ke basitshela senze njani imigomo yakho ukuhlukahlukana ukuthi nakho sesibuye nakho lokho yenzani nje nenze nje ukuze ningezukuba nenkinga mhlawumbe yokugula noma so izinto ezenzakalayo ezenziwa amakhosi amakhosi noma ngingame ebaleni ayaqhamuka kodwa adinga ukuthi ngibe nendawo ehloniphekile mhlawumbe indawo njengesihlahla ngithi mhlawumbe ngiseswazini uma ngifika khona ngiyakwazi ukuguqa endaweni ehlala ngibuza abantu abadala u1 no2 no3 ngabe uyenzeka yini bathi yebo uzokwenzeka kodwa abavama ukukhuluma kakhulu mangisuke ngiphumile laba bayekhwela laba umlozi lo wesigubhu amakhosi la akhuluma akusibona abaphaphile ngisho njalo ba straight imvaba zakhona bavela ngoba kunenkinga esuke inkulu lapha engisuke ngikhona bese bayaqhamuka bayakhuluma. Enye into engifuna ukuthi icace kubantu ngeke ngazi ngezigubhu ezikhandwayo noma ngezigubhu ezisuke ezithengiwe ezilandiwe kodwa ngokwazi kwami isigubhu somoya noma sedlozi lasekhaya kusuke kuyindlu yemoya yakho esuke izokhulumela kuso ukuze lento abasuke beyisho uyizwe hayi ngoba kusuke kunemithi esuke ifakwe phakathi noma kuyini kusuke kuumoya nalapha phezulu ngasibeka phezulu sikhulume futhi silenge nje lapha phezulu siyakhuluma asilini ukuthi sibe kuphi ngoba imoya le esuke inawe ehamba nawe ngaso sonke isikhathi kuphela maye sifika izohlala kuwe ebisikhipha leyo voice eyikhiphayo endaweni eqoqeleke ukuze wonke umuntu akwazi ukuzwa ngendlela eqondile kuba kanjalo ukuthi but lezi ezithengwayo sisi angifuni ukukhuluma ngazo ngoba angisazi angazi ngeze ngisibone uze bekhuluma ngazo bethi ziyathengwa ziyalandwa koMozambique and what angazi ngeze ngiyibone mina ngizazi. Sikhulume nowesimama wayekade ehlushwa ukuphupha kabi nesilwane owavakashela umkhulu Mkhize wakwazi ukuthola usizo nangu esitshela indaba yakhe. Igama lami nguyolisa Thwala ngiqhamuka lapha eNambithi. Inkinga yami yaqala ngathi ngikhumbula kahle kwaku2015 ngisenyuvesi. Okay, so ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngikhona enyuvesi kwakubani 2015 sise-res ngoba ngangihlala e-res namanye amantombazane esesihlala nawo agcine ngasa-understand nawo ukuthi kwenzakalani ngami ngoba kwakufanele siyobhala ngakusasa ebusuku kwakhona izinto ezingicindezelayo nje ngashiselwa ngawo umuntu oqulekayo kwazi kwabizwa abantu bezongithandazela kwacaca ukuthi hayi angisizakali ngoba ngase ngumuntu nje owayehleze nenkinga mangabe ngaqulekanga ngizohayiza mangahayizanga ngizoba nezinto ezingicindezelayo ebusuku ngingalali ngagcina ngasakwazi ngisho nokuconcentrate kahle mangabe kufika isikhathi sokuthi sibhala ama-exams ngibona ukuthi no masengena ku-exam venue kuvasane nje kube blank page so kwahamba kwaqhubeka lokho kwagcina sekulidele ekutheni ngifeyile wonke ama-modules ami for unyaka u-2015 so kuthe mangibuyele ekhaya ekupheleni kwa-2015 mangibuyele ekhaya ngibachazela ukuthi ngifeyile wonke ama-modules ami abazange bakhole because bengiyingane vele bihlakaniphile kanti futhi nasesikoleni ngangiphase ngo-distinction nami so bangakhona uku-understand ukuthi kanjani mina umuntu obephase ngo-distinction ngizohluleka kwacaca ukuthi kunenkinga ekhona so umamncane wami engihlala naye ekhaya wangilayela kubaba uMkhize
So ngithe mangifika baba Mkhize wangichazela ukuthi no, kahle kahle mntanami, wena bakutetisa esilwane, kunomuntu emndenini ongafuni ukuthi uphumelele empilweni. So akafunanga kodwa ukunaba kakhulu ukuthi ubani lo. Into ayenza wanginikeza isiwasho nezinto engizoyisebenzisa, wangiklina nje ngayigeza, and then ihambo lethu lahamba laze lagcina ngo-2016, ekupheleni ngo-2016. Then kwathi kuqala u-2017 ngathatha isinqumo sokuthi no, angiyoqedelela izifundo zami. Then ngabuyela esikoleni, mangibuyela esikoleni angizange sahlangabezana nenkinga efanayo, ngakwazi ukuthi ngifunde, ngaqhubeka ngaphasa kahle until such time ukuthi ngagcina ngiqedile i-degree yami. So yeah, I can say uyasiza kakhulu ubaba Mkhize. Ngaphandle kwakhe ngabe mhlawumbe angikhonanga nokuthi ngizoqeda i-degree yami nezifundo zami because kwasekubheda kakhulu. So ngaqhubeka-ke ngaqedelela izifundo zami until such time ukuthi ngaqeda ne-degree yami last year ngoNovember. Kulo nyaka ngenxa yokuthi kunalesifo lesi i-corona akukhonanga ukuthi ngikwazi ukuthola umsebenzi, kodwa endaweni eziningi ngibiziwe kuwukuthi akubakwazi ukuthi baqashe ngalesikhathi, kodwa uma ngabe ngifakile endaweni ngiyabizwa ngenze i-interview kuthiwa ngizoqala, but ngenxa yokuthi kusanalesi simo esikhona angakakhoni ukuthi ngiqasheke. But at the same time ngingasho ukuthi kungisizile ukuya kubaba Mkhize ngoba into mangabe ngiyenza iyenzeka, into zami ziyavuleka kakhulu. Ngizana yo Namuhla sikhuluma nomkhulu Mkhize odume kakhulu endaweni yaseLadysmith osebenza ngesigubhu esikhulumayo kanye nomlozi. Nangu umkhulu Mkhize. Ngiyanibingelela ke onke amagumbamano omhlaba, igama ngosicelo wakaMkhize abamazi ngenkosi umavula kuvaliwe enkanyamba yasembo eMnambithi. Lapha ke ekulapheni ngiqale ukuhlushwa into yedlozi ngo-1996. Ukuqala kwami ukuyizwa ngayize esontweni ngangesiyena umuntu onakayo ngoba ekhaya umkhulu wami uyena owayesebenza ngamakhosi la kuyona khuluma njengamanje, nogogo futhi wayewumuntu owayebona. So kwangiphatha kabi ukuthi sonke ekhaya sizoba nemimoya. Ngagcina ngingasayi esontweni ngoba ngibalelela lokho ukuthi ngizofika ngizwe lento ukuthi kuthiwa nginemimoya. Okuhambe kwahamba ke kwawukuthi ngithi ake ngiyoba umunye umama ongapha eGreat Town. Ngiyakhumbula kwakunyaka ka-2004. La afika khona kuye, mntanami yazi lento oyibalekelayo yona yenza yonke lezi zinto zenzayo. Yamukela ukuthi unabantu abadala kuphela. Ngabuya ngabatshela la ekhaya ukuthi kunesimo esinje futhi bathi sizohlupha nezingane la ekhaya. Kodwa ngokuthi singabantu ubona uma uphila impilo enhle uye ubone ukuba nedlozi kuyinto embi. Angisho ukuthi ngiphila kahle, kodwa njengomuntu osebenzayo onezinto ezenzayo ezinye ngangikubona kuyinto embi. Kodwa ke ngigcine ngelinye ilanga sivuka la ekhaya, savuka kukhala amakhwela indlu yonke. Engabona kubuthakathi ke ukuthi ngiyathakatwa, kanti idlozi lase liyiphushela lifuna ukwenza into yalo. Ngalanda omunye womakhosi ose-Scott owathi mayefika wacha abantu abadala sebefikile futhi. Layela kumuntu engaya kuye ePortshepstone engathi mangifika khona ngaqala isikole sokuthwasa. Kwashesha kakhulu ngoba kwaba amaviki amathathu ngendlela kwasekulwa ngayo. Kwaba amaviki amathathu wangenzisa ngabuya la ekhaya engathi mangifika la ekhaya kwaqala ezinye inkinga. La kwafika waqala khona inkinga ukuthi uma sekuzoqeda ukugidwa kwabe sekuphakama omunye umlozi onamandla kunaloyo enginawo. Wathi thina sifuna ukusikhulumela. Ungabatolekela laba thina kodwa sifuna ukusikhulumela. So ngiyakhumbula ukuthi unyaka wami wokuqala engiqale ngawo ukusebenza was 2013. Sebenze no-2013 ngaphinde ngathi ukuyeka ngenxa yomsebenzi engiwenzayo wephoyisa kumasipala wesihlakheni. Okuthe ngo-2016 bangiqala phansi futhi bangigila. Bangishaya phansi futhi. Ngase ngazi ukuthi inkinga yami ikuphi, ngabuya ngazoguqa la bangihlabisa izimbuzi zokuhlawula ukuthi abantu badinga ukusetshenzwa kodwa mina ngiyakubalekela. Ngabe sengikwamukela ke lokho. Emva kwalokho ngikwenzile lokho. Awuphelanga 3 days 4 days baqala abantu bangena, abanye babeqhamuka koThekwini kwezinye indawo but ngingazi ukuthi balethwa ubani.
Indawo engitholakala kuyo uma umuntu efisa ukuzala ekhaya kaMkhize kuyabhukhwa ke nezimo zokuthi ngingathanda abantu bagcine sebephushana. Kunenamba ke la obhukha kuyona uyafona noma usend message yokuthi uyalokhuza. Inamba ke ithi 065 329 4026 065 329 4026. Uma ukuthi ayitholakali leyo ngangibheka ku 073 730 2526. Siyaphila gogo, nginensizwa lapha gogo ethi ixakekile icela ukuzokhuluma nawe esalukazi. Bashaya izandla nsizwa uthi makhosi. Makhosi. Bathi bengakusiza ngani khehla? Xakekile gogo, xakekile ntombi endala. Thokoza gogo. Into zalo mntwana ayihlangani salukazi. Yebo gogo. Khona isimo sani gogo? Bathi khona isimo sedlozi lapha kuwena. Yebo gogo. Uthi kunjalo gogo impela isimo sedlozi sikhona salukazi. Angizwa ntombi. Ufuna simlekelele. Wathwasa gogo. Bathi wena udinga ukulekelelwa ngedlozi wathasa kodwa uqedanga uthwasa. Yebo. Uthi kunjalo ntombi endala. Bathi into zakho ihamba ishayise kanti futhi idlozi lakho lidinga ngisho nesimo samanzi. Kunjalo. Uthi kunjalo ntombi endala. Angizwa gogo. Bathi khona isimo sedlozi kahle hamba ihlangane kushayisana ekhehla. Yebo ntombi. Kunjalo. Enze njani gogo? Bathi kumele ulungisele isimo sakho sedlozi wekhe uhambe uyogida ukuze izinto zakho zizohamba kahle. Ngizokulungisa ntombi endala. Uma simsiza la ekhaya gogo singakazi ukumsiza noma kumele ahambe aye kwenye indawo gogo. Mele simsize salukazi. Bathi kumele usizwe wena unesiphiwe esihle kabi kodwa inkinga le dlozi la ukuthi azange wenze ngendlela efanele kulona. Kukhona ofuna ukukubuza khehla gogo ngibadedela. Manje ngoba phela kuyinkinga nala engihleli khona kusekhaba omama gogo. Kunomsindo too much. Manje bese ngifuna ukuthola indawo yami bese ngikwazi ukulungisa izinto. Thokoza gogo. Kuyohamba kahle gogo. Kunomsindo omkhulu. Thokoza gogo. Bayede ntombi endala. Ngicela ukudedela salukazi uhambe gogo ngiyobe ngikubize mase sekufika abanye abantu bezohlola salukazi sami. Angizwa gogo? Senehamba. Uma nawe ufisa sikuvakashele esigodleni sakho, dayila le namba